Yonke into nje bafo kuba nasekhaya bengingangeni umuntu mhlawumbe othi nje uyagula azothi uzocela usizo la kumina yabo. Hhayi ngibe sengiphinda sengiphinda kuyena lo muntu lo ugobela wami lo yabo. Ngibuye kugobela ngisigobela hayi bo ngathwasa ngaqeda ngakhokha ngisho imali yedlozi yini inkinga ikephi? Athi kuzomele ngikhuphule amandla yabo leyo nto leyo. Imake use uthi yena kufanele uphakamise kahle kahle ukhuphule amandla. Khuphula amandla. Okay. Qala-ke saqala saya emanzini-ke entabeni la kuthiwa khona ilentuzana ilo. Ungayisho ungayisho ngegama uqobo lelo khona kodwa nje emanzini. Ya emanzini. Esifike emanzini abe sethi-ke angigeza ngale ndlela angigeza ngayo yabo ngegazi lenkukhu kanjani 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 yabo. Kube sekuyenzeka lokhu kwenzeka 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 kwenzeka. Sesekuphele hlampe 5 years. Ima ke abantu abantu inyanga eziwu-5 yabo. Abantu bayangena esigodlweni. Bayangena esigodlweni abantu. Okay. Yabo uma bengena abanye bazobonga ukuthi hhayi ingane yami wayisiza kanje mhlampe umuntu azoletha u-5 000 yabo. Ngiwusebenzise ngendlela engiwusebenzisa ngayo yabo. Ima ngicela ukuphula ulimi la. Indlu uyishaya kangaki osukwini kulento leyo noma ingena after 2 days noma ingena njalo noma nje ekuseni ngiqala ngishaye yona masturbation ngiqala before ngihambe ngiyogeza yabo leyo nto leyo. Uphahle ke la ubiza abantu. Ya ngibiza abantu phela ngibiza abantu ukuthi wozani wozani nizosebenza la. Wozani nizothola usizo la kumina. Sinibingelele babukeli bensiya TV 1 nabalandeli nje bezinhlelo nje zonke ze TV yakho phambili kakhulukazi siyathokoza emakhosini nohlelo ke Tell Your Story. Igama lami uNkosi Sibonga Mngadi, ipresenter yakho ke ekuyiyona ke esakaza kuyona ke lezi inhlelo ke ezibizwe ngaphezulu. Mbukeli weNseso TV 1 mawukuthi awuko subscribe la kwi channel siyacela isupport yakho siyayidinga kakhulu ukuthi usubscribele lapha yana ke upress ibutton leli nje elibovu lapha uthi subscribe libe grey mase ke upress ibell ukuze uthole notification yokuthi ke iwazise mase upload ivideo noma ke mase iNseso TV 1 i live. Ngiyazi ke besisathe ukuthula kancane ekusebenzeni kwethu kodwa ke sesibuyile ke inombolo sesitholakala kuzo ngizona eseyibhalwa escreenini kuyafona nje kuphela inamba yethu ya online iyabuya angekude leya WhatsApp kodwa nje sifonela kuyo yiyo le ebhalwa escreenini. Uma ufuna ukuthi usithinta futhi uyasibhalela futhi kunayo i-email yethu nayo futhi ke ebhalwe la escreenini. Namhlanje ke ngisendaweni esigodlweni abanye abafowethu engiye ngathi mangihleli phansi nawo bengichazela udaba labo ngase ngiphatheka kabuhlunganyana ke kodwa ngathi ke dokotela ngizofika kuwena sizokhuluma nawe ngalokhu okhala ngakho noma ngalokhu okukuvelele noma obhekene nakho njengamanje. Udokotela lo umfowethu osamncane noma ngithi ubaba nje osamncane ngoba phela unamakhehla aphila kuye. Anginje ikhehla nje lisemncane eliphila nje impilo ke ejwayelekile kodwa lase liba nenkinga yokuthi fanele liyoqala ke iprocess le yesintu okuyi spiritual journey noma ngithi ke ijourney nje le yokuyothwasa. Kodwa ke ngizomnikeza ithuba kuyena ochaza ukuthi kahle kahle udaba lakhe lume kanjani. Dokotela sikubingelele sikuneze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli beNseso TV 1. Oh sibonge ngiyabingelela kwi TV 1 kwiNsika Yesizwe TV 1 oh la ngizochaza njengamanje isitori sami yabo. Okay. Umuntu ongakubuka noma ongakulalela uzwakala ke sawumuntu ke osamncane mina sengikwazi ukuxoxa nawe ngathiwa neminyaka. Umuntu kahle kahle onjani noma ke umuntu ke oqale kanjani le ndlela le obuyiqala ubuwenzani ubufunda ubusebenza ubuwenzani ukuze uqale ke le process because kube sifike la onenkinga khona fanele siqale la usuka khona ukuthi yaqala kanjani iprocess yakho. Oh lapha yaqala lapha esikoleni yabo sengifunda khona yabo uma ngifunda khona sengiya grade 12 nginamasonto nje inyanga ngika grade 12 yabo. Yeah. Bese ngiba nokudlikiza ke lokho bathi uyakudlikiza. Yes. Shuthi ngiye kumuntu ke yabo. Ngiyalela umuntu kuthiwa lo muntu right yabo ngiye khona uma ngifika kuyena ngifike ngihlole ngihamba nomama lapha yabo. Uma ngihlola kuthiwa hhayi lezi zinto zabantu abadala yabo kumele ngenze igobongo yokuba umndiki nomndawo. Yeah. Hhayi kwaqoleka umama umama bebambela amatoho yabo leyo nto leyo. Enze njalo-ke umama wami yabo wangihlanganisele-ke enze izinto lezi zamagobongo umndiki nomndawo. Ngiphothule kuqale kwibovu ngiphothule ngisuke lapho ngiye kumcako. Uma ngisuka lapho bese kwenzeka lokho-ke ngibe sengithwasa la ndlela engithwasa ngayo. Yeah. Kuphele lo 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 1 month lo 1 years. Wenza Ngoba lezi phela zinto lezi. Ya, for ukuthwasa nje, yabo, kukodwa. Hhayi, ebese ethi ugobela ufuna ilo inkomo yedlozi. Inkomo yedlozi ibiwuna bu-8,000, yabo. Hhayi, uma yenza ngaleyo ndlela enza ngayo, hlala esizwe uma wami, yabo. Yes. Besizwe uma wami, ya, yebo, besizwe ugogo impela. Futhi emva kwalapho sekuphela manje kumele ngibuyele ekhaya phela, back to square one, yabo, la ngisuka khona. Ngihambe ngiye ekhaya, ngiphothule ngale ndlela engaphothula ngayo, ithengwe inkomo, akhokhelwe nogobele ilo inkomo yedlozi, yabo. Mengiphinde ekhaya, okay, ngihlale mhlampe 3 years mengingaphosisi noma 2 years, angingeni lutho abantu. Inkinga yaba lana-ke inkinga, shuthi-ke sekumele kungene abantu bazobotha, bazothola usizo la kumina. Umsebenzi, ya. Yebo, bebethola umsebenzi labantu abafiki, no-2 years noma ngino-3 years lapho. Abantu bengafiki. Abantu abafiki nje. Bengakwazi ube nomuntu othi ufuna into enkulu kuwena, noma bekhona nje labo abancane, noma ukuthi nje kuvalekile yonke into? Yonke into nje bafo, kuba nasekhaya bengingangeni umuntu mhlawumbe othi nje uyagula, azothi uzocela usizo la kumina, yabo. Hhayi, ngibe sengiphinda kuyena lo muntu lo, ugobela wami lo, yabo. Ngibuye kugobela, ngisigobela, hayi bo, ngathi wasangaqeda ngakhokha ngisho imali yedlozi, yini inkinga ikephi? Athi kuzomele ngikhuphule amandla, yabo, leyo nto leyo. Imake use uthi yena kufanele uphakamise kahle kahle, ukhuphule amandla. Khuphula amandla. Okay. Siqala-ke, siyaqala saya emanzini-ke entabeni la kuthiwa khona ilentuzana ilo. Ima ungayisho Emanzini. Ungayisho ngegama uqobo lelo khona, kodwa Ya, nje la emanzini. emanzini. Ya, emanzini. Ya. Esifike emanzini abesethi-ke angigeza ngale ndlela angigeza ngayo, yabo, ngegazi lenkukhu kanjani kanjani kanjani, yabo. Emva kwalapho abesethi kunento engizokunikeza yona ekuyiyona ozoyisebenzisa njengamanje, okuyisigubhu esincane nje, yabo, ngathi ukuhamba. Wakunikeza into ewukhamba. Ya, sivumelane-ke naye ngoba phela ngifuna ukusebenza manje, kumele abantu bayakhuluma nangaphandle bathi loyana wamosha iy'mali zama wakhe kanjani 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 kanjani, yabo. Ngithi angizoyivumela le nto, athi hhayi, ngeke kwenzeke, kuzokwenzeka izinto ey'right, uzokwazi ukuthi uthole abantu bezokwenza imisebenzi yokuthi bafune usizo kuwena. Uthi uyibeke le nto mekunikeza lo baba? Bengimsamo wami phela khona la, yabo la. Ah, ngemuva la. Yebo. Yebo. Okay. Shuthi mekunjalo ngiyithathe-ke lento, sivumelane ngezinto ey'thile, yabo. Inkinga iba kephi-ke ukuthi ngiyayisebenzisa njalo ekuseni uma ngivuka ngiyayiphahla before kungene abantu ekuseni. Uma ngivuka nje ngiqala Uyaphahla kuyona wena. ngiyaphahla. Okay. Ima idlani? Ayidli lutho, ifaka impuphu, ifakani? Yini Kukhona njengoba izinto eyidlayo-ke lapho nkabi yami, yabo leyo nto leyo. Uthi kusebenza ini? Kunalokho isidoda lokho, yabo. Ima-ke, mawuthi isebenzisa isidoda somuntu wesilisa, shuthi kahle Kumele kahle. ukuthi ushaye i-masturbation, yabo, kuze kuzophuma isidoda sakho. Okay. Lesa kuthiwa bathi abathi abanye umithisa ngasini umuntu wesifazane, yabo. Oh, okay. So idla uketshezi lo muntu isidoda. Injalo nje. Okay. Shuthi Wakuvuma wona lokho ngakuvuma, mekutshela ngithi phela ngithi abantu bayakhuluma manje, yabo. Mina ngisebenze manje. Okay. Bona ngathi ngiyasebenza. Ngoba ngino 3 years angisebenzi, ngino 3 years lapho ngisebenzi nje ngena umuntu. Kube sekuyenzeka lokhu, kwenzeka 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 kwenzeka. Sesekuphele mhlambe 5 years. Ima-ke, ima-ke, abantu Inyanga eziwu-5, yabo. Abantu bayangena Bangena esigodlweni. manje, bangena esigodlweni abantu. Okay. Yabo uma bengena abanye bazobonga ukuthi hhayi ingane yami wayisiza kanje, mhlambe umuntu azoletha u-5,000, yabo. Ngiwusebenzise ngendlela engiwusebenzisa ngayo, yabo. Ima ngicela ukuphula ulimi la. Indlwabu uyishaya kangaki osukwini kule nto leyo, noma ingena after 2 days, noma ingena Nje njalo, mengivuka noma nje ekuseni ngiqala ngishaye yona masturbation ngiqala before ngihambe ngiyogeza, yabo leyo nto leyo. Uphahle ke la ubiza abantu. Ya, ngibiza abantu phela, ngibiza abantu ukuthi wozani, wozani nizosebenza la, wozani nizothola usizo la kumina. Oh, shuthi-ke mekuphela mekwenzeka kulobele ngiyenza le nto Ukwenza ngiyenza. lokhu, ya, ya, ya. Kuthe sekuphele mhlawumbe u-2 months, hayi bo, ngibona ukuthi hayi phela lento iyaphela ngisho nasegazini-ke isidoda sami, Ya, yabo. ya, ya, uqinisile. Hayi bo, ngimfonele lo muntu, athi lo muntu okuyena onginikeza le nto le. Ugobela lo uyena ya. Engimfonela lo muntu angitshela ukuthi hayi naye-ke khona la ithatha khona kumuntu owamthwasisa, ngoba nami wathwasisa mina, kuzomele nami ngithole amathwasa ami ukuze nami ngizoyidlulisa le nto le, yabo. Oh, futhi kahle kahle le nto yeni isiyi-chain kahle kahle, futhi naye wanikezwa ababa abamnikeza naye wasedlulisela kuwe njengoba ethwase wena. Ngicabanga ngoba ethwasa lakhe. Nawe kufanele ube namandla manje uthole amathwasa akho ukuze nawe lento uyidlulisele komunye. Into ekanjalo nje. So akasho ukuthi iyavaleka lento ayisebenzisayo. Akasho ukuthi iyavaleka, ukuthi nje kumele ngithole nje umuntu ongizomdlulisela kuyena nami lento. Ngoba manje methi manje mengisebenza abantu sekumele ngithole isidoda salowo muntu mekuthi umuntu wesilisa. Imake imake angikuzwa kahle. So njengoba wena ususebenza manje wena sekuyakuphoqa manje ukuthi kungabe sekuba okwa esakhe isidoda siwese umuntu manje omunye oseceleni. Ya, angithi manje mezofuna usizo la ekhaya ukuthi mina angikwenzanga ekuseni lokho. Yabo. So kumele yena usithola kanjani isidoda somunye umuntu? Kumele phela ngikhulumisane naye ukuthi mhlambe kuyakhokha la ekhaya yabo. Ngiyakhanyisa. Kumele yena akhanyisele abantu bami manje. Ima Ngesidoda ukubeka ngembaba noma kukhona indlela odlala ngayo kuye ukuthi mhlambe kukhona impande ethize edinga sona ezovusela yena izinto noma uyamtshela nje ukuthi ngiyasidinga sona. Ya phela ngithi manje kumele ukuthi ngimtshele ukuthi lento le izosebenza kanje manje ngesidoda sakho. Kuba le mpande le ngisuka mhlambe ngisho mhlambe indawo ekude yabo. Ngisho ukuthi lento isebenza kanje. Oh, so umthele umtshela umuntu ukuthi uzomnikeza umuthi odinga sona. Yeah. Mostly abantu ke manje bayakuthemba ngaleyo nto leyo. Bebengithemba phela abanye ngoba badinga usizo. Ngoba begula nje omunye wathi hayi uzonginikeza yabo leyo nto leyo. Ngiyenzeke le nto leyo. Kodwa manje sekuyahlupha ngoba sengifuna umuntu ozongisiza manje ukuthi angikhiphe le nto le ngoba manje ayisenzeki. Ngisho nabantu bayakhala abantu bathi hhayi ngathi inzima le nto le. Ima-ke yini eyenza abantu bekhale bona laba abathatha isidoda sabo kubona? Ya kulaba nje mhlawumbe abawu-three noma abawu-four. Iziphi iy'nkinga abathi banazo? Bathi nje banokugula nje bangakuqondi yabo. Ney'ngane abayitholi yabo. Kodwa ukulapheka uma bezolashwa kubona bayalapheka? Balapheka vele ukulapheka. Kodwa inkinga nje inalapha kule nto abayisebenzisayo induku. Induku nje phela kudingakile into isidoda sakho umuntu. Bakhona abantu abakusolayo ngale nto oyisebenzisayo mhlawumbe ukuthi kukhona into ethize akukhona umuthi lo ohlezi ufuna isidoda sabo? Ya bekhona omakhelwane yabo leyo nto leyo. Bathi uyathakatha noma bathi uthwele? Bathi ngithwele phela manje angithi bayabona ukuthi ngingena abantu nje besilisa kakhulu. Ngoba phela isidoda esidingakalayo. So ngiyazama ukuyibheka le ndaba, ngiyazama ukuyicabanga ukuthi ngabe lento isebenza kanjani. Ngiye ngikuzwe kushiwo ngayo kuthiwa khona isigubhu esifaka isidoda. Lolu khamba lolu olusebenzisayo wena nalo futhi kuthiwa lifaka isidoda. Kodwa ngazi ukuthi esakho sifaka ama-sperms akho. Bengingazi kukhona i-process ecishe ifana naleyo ukuthi ungakwazi ukukhulumisana nayo iyamukele esomunye umuntu. So njengomuntu osamncane njengomuntu futhi owathwasela ukuyosiza abantu. Lento wena uthi awuyifuni ukuyidlulisela komunye ngoba kuthiwa idlulisele emunye, udlulisele lo landela emva kwakho. Hhayi, angiboni kuwumqondo omuhle loyo ngoba manje mina ngaye ukuyothwasa lapha ngithi ngizosiza abantu yabo. Ngoba ney'mali nje zabazali engayisebenzisa zinkulu impela. Yabo leyo nto leyo. Manje angisaboni ukuthi kuphinde futhi ukona Uqalise omunye umuntu phansi. Ya. Iy'mali ezabazali ezasebenza ukwazile ukuzibuyisela noma ukwazile ukuthi ngalento akunikeza yona lo baba ukwazi ukuthi kuhambe kuhambe ugcine ukwazi ukuthi ibuye. Mewukuthi u-50% engawusebenzisa kugobela wami inyanga yami le engangithwasa kuyona. Mhlambe ngino 30% ngibuyisele imali zamama. Zabazali. Yes, yes. Uma ngathi kunombukelo osekhaya othi yena ufuna isithwalo. Mefuna isithwalo, ufuna isithwalo esingalichithi igazi. Ufuna isithwalo esingabulali ngoba nakhu uyaphila. Lento usube nesikhathi futhi esithe ukuthi kuba sijanyana. Lento uyisebenzisa futhi nakwabanye abantu. Makukhona umuntu othi yena ekhaya mina lento ngayimela, ungavuma na ukumnikeza lento nayo wena njengamanje nogobela nihlangane naye nidlulisele kuyena at least kunokuthi uqale phansi uyovusa amathwasa? Ya, ngingayivumela ngobani mina sise angisaboni kumqondo omuhle ukuthi singasebenza kumina. Yabo leyo nto leyo. Ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe singazingeneli ekhaya lami yabo. Okay, la ekhaya nabazali? Abazali bakhona nabanye nabafowethu abangilamayo yabo. Khona umuntu ohlalisana nawe, ohlekisana nawe wesifazane? Ya, ukhona. Iy'ngane khona? Yebo, zikhona. So uthi ungamnikeza umuntu othi yena lesi sigubhu noma lolu khamba owalinikezwe inyanga, methi inyanga iyawudluliseleka komunye umuntu, ungavuma ukumnikeza wena? Yebo, ngavuma ngoba manje angisasidingi nami njengamanje. Imali siyayenza? Imali siyayenza, siyayifaka imali ngoba phela umuntu usuke ezofuna usizo angithi. So kahle kahle lesi sigubhu noma leli khamba Hhayi ukuthi mhlawumbe lifunwe inyanga kuphela, shuthi nomuntu onebhizinisi engalisebenzisa ngoba Ya, phela angasebenzisa isidonso ngoba ngisilesi iyadonsa lento. Ya, ngoba phela isidoda ngithi uma efaka isidoda sakhe nje kuphelile. Wathi ugobela sengizama ukucabangela umuntu othi yena uyayidinga lento. Lento kuyakuphoqa ukuthi every day ushaya indlwabu wena ufaka ama-sperms akho lapha, noma kunesikhathi noma kune-period yesikhathi okuthi mhlawumbe mase ubona ukuthi okay ngathi kuyehla uyophakamisa, noma into ya-everyday lesikhuluma ngayo. Into ya-everyday nje, into engiyenza njalo uma ngivuka ekuseni before nje ubone uphume nje emnyango. Yabo leyo nto leyo. So mbukeli weNsakazo TV 1, othi ufuna isithwalo, akasenzi yena umfowethu la, kodwa uthi lokanako ngoba uthi ugobela iyadlula lento, engavuma ukudlulisela omunye umuntu ethi cha nakho awukusebenzise nawe kuyadonsa. Wathi kuyadonsa kuphela noma kukhona nokuvika phakathi. Ya, ukudonsa, kudonsa abantu bayabadonsa, iyasidonsa-ke abantu. Ima wathi iyini lento? Wathi iyilwane noma iyisithwalo noma iyini? Into nje eyisithwalo le yabo. Kodwa yena indlela achaza ngayo, wachaza ngathi into ezongisiza ukuze ngikwazi ukusebenza abantu mina. Ya. So njengoba ngihlezi ngisho ukuthi zikhona iy'thwalo, zikhona iy'gubhu ey'ngabulali, zikhona iy'gubhu ey'bulalayo. Lolu khamba lolu lichazwa la, ukhamba lolu engingasho ukuthi liyisithwalo kodwa esingenayo i-contract, ngoba nakho nawe akwazi ukudlulisela kuwe. Akambulala, akafanga edlulisela. Kusho ukuthi kune-process ethize akumele niyenze nodokotela ukuthi nawe idlule iye kumuntu ongamnikeza yona. Wena usayifuni. Hayi, mina ngisayidinga, hayi. So, Sengihlupheke kwanele. I-option yokuqala leyo yokudlulisa, nakhona futhi icatshangwa yimi ukuthi mengathiwa kunomuntu othi mina ngiyayifuna into oyiphethe, ungavuma umnikeze. Kodwa wena okubhalela i-TV kahle kahle ukwenza njani? Yini obufuna lesi sigubhu noma lento anikezwa yona ukuthi yenze ngayo? Ufuna ukuyenza njani? Awufuni ukuyidlulisela kulokhunyana oyofaka wena njengomuntu oyini Nje othwase kuwe? Wena ungamnikeza kodwa umuntu othi mina ngiyayifuna, eyifunele yena, hhayi ukuthi uluthe umuntu usayithathe. Ya, umuntu ongasho ukuthi nje uyayifunela lokho ngingamnikeza. Kodwa ke into oyibhalele kahle kahle ubufuna kwenzeke Ka TV bengifisa ukuthi umuntu ongangisiza njengamanje, ngoba yena ugobela lo uthini? Uthi wanginikeza. Wanginikeza. Shuthi yena nikezile mina kwayisho lama ama amandiya. Yebo. So inhloso manje it's either iyadlulisela lento kumuntu othi yena uyayifuna, noma sixhumana nodokotela abanye abazoyivala. Kahle ufuna ukuyilahla lento. Ya, kuyilahla nje straight. Wathi umkhulu iyalahleka lento uma uthi uyayilahla. Ya, iyalahleka phela uma ukuthi ukhona umuntu engingamthola njengamanje lo ngimdingayo angangisiza kangcono. Hey, ngesimo sokuthi sifike entambamanyana la esigodlweni eNtumbeni. Bengithanda ukuthi singene kuyo kakhulu le, kodwa ke sizokwazi ukuthi masixhumana kahle nabanye odokotela beyichaze le ndaba, ngoba lesi sithwalo lesi abantu abaningi abasi-understand sesidoda ukuthi siyinto ekhona. Asinabo bona ubungozi obutheni, kodwa sona bukhona ngesimo sokuthi njengoba echaza ukuthi wasosebenzisa into engavumelani naso, kukhona la kulimala khona abantu abathize abaseceleni. So kodwa asibulali noma asikofiki la kutheni wena sesikuhluphela ekutheni sibulele, ngoba nangu udokotela uyaphila, nakho futhi nawe uyaphila. Kodwa umuntu othi uyasifuna kungafanele eqale ethole ulwazi oluphelele ngaso, futhi kubani? Kudokotela la sasuka khona, ngoba nawe wakunikeza ungazi ngaso. Yebo, kunjalo nje. Amagama nje mhlawumbe ongawasho kudokotela obukayo njengamanje. Oh, omunye ngabuza ukuthi sikufihleleni ubuso bakho. Lokho esikwenzayo, noma ngibuze wena ukuthi sikufihleleni ubuso bakho, noma uceleni ukuthi sifihle ubuso, ngoba into umuntu angazibuza yona lo ekhaya ukuthi uma ukuthi umuntu osebenzayo, oh, umuntu futhi ofisa ukwaziwa, noma umuntu ofisa, kodwa kulolu daba lolu why ufihlile ubuso? Oh, nje ngokukhuluma lapho kulelo phozu lelo sho njengamanje, ngingathanda ukuthi ningifihle ubuso ngokuthini? Angithandi ukuthi mhlambe kube ngathi mhlambe ngingahluleka mhlambe ukuthwasa, yabo leyo nto leyo. Waze wathatha izinto. Nanokuthi iseyilo umuntu owangenzisa leyo nto leyo, mhlambe inyanga yami leyo, mhlambe ngazibona ngoba manje asilingani nangamandla, yabo leyo nto leyo. Ngoba enginikezile isigubhu inamandla shuthi aphezulu kwawami, yabo. Manje that's why ngithi mina ngicela bandla ningivale ubuso. Singakuvezi futhi singasho ukuthi wathwasaphi, uthwaswa ubani. So isona ke sizathu leso mbukeli, ngiyazi omunye umuntu engazibuza udokotela uzifihle kanjani noma uzifihleleni. Yiso sizathu nje leso ukuthi kusatshwa ubaba lo wamnikeza ukuthi ingabi ngathi sesiyocelela phansi igama lakhe, nanokuthi-ke nabo abantu phela ngoba umuntu usazosebenza lo mekusuka lokho eduze kwakhe usazoqhubeka nomsebenzi, akufanele abantu bethi hawu nanga loya baba owayenento kanje kanje kanje. Nanabantu osubenzele izinto ngalento bengasho ukuthi awu futhi nathi asilungelwa nje iy'ngane, asinalutho asinalutho, siney'nkinga zesinye sengasele, yileya nto owasinikeza yona. So isizathu i-safety yakho njenge-TV uma ucelile nathi siyavuma, asisho ukuthi cha ngoba udokotela sizokuveza. So mbukelo Nsese TV 1 iyona nkinga lesibhekane nayo, ofuna lento le ukhamba lolu la ngemumva lukhona ngilibonile ukhamba lolu oluphahlwayo, kodwa lidla noma lifaka isidoda, lingadluliselwa kuwe uma ukuthi uyinyanga, uma ukuthi unebhizinisi, uma ukuthi umfundisi, ngoba into edonsayo le, into evikayo le. Kodwa umuntu oyivuma ngokwakhe ngomlomo wakhe athi mina ngizayidinga noma ngizoyithatha, kodwa udokotela la ucela lokhu. Udokotela obukayo njengamanje ekhaya onamandla kunaye noma ongaphezulu kwakhe, othi yena isigubhu uyasilahla noma othi yena isithwalo uyasikhipha, nangu mfowethu, nangu la, insizwa nje isancane impela nje ibhungu, futhi uma ungalibona nawe ungaliphikela ukuthi liwumuntu osebenza ngokosiko, kodwa wambona uyobona ukuthi kwathathwa i-advantage ngaye, wadluliselwa into ayengayidingi noma into ayengeke imsebenzele. Udokotela angakusho kumuntu njengamanje obukayo ofuna ukuyothwasa, ofuna ukuyokwenza izinto zosiko, yini ongayisho kuyena mayelana nokuthi ogobela bengathathi advantage kuye noma bemenze izinto ewrong? Oh, sengiphetha nje ngathi nje ngiyabonga ukuthi kwiNsika Yesizwe TV1. Ya, ngisho ukuthi kubalaleli nababukayo le video njengamanje ukuthi nje babheke ogobela, ngoba umuntu uvela akutshele into nje kuyimanje athi uzokwenzisa futhi ngemanje ubona ukuthi hhayi ngisho ungaya kwezinye iy'ndawo ngeke uze uyithole leyo nto. Yabo leyo nto leyo. And mhlampe ngemali encane nje. Emva kwalapho mase akufaka enkingeni futhi. Yeah. Mhlawumbe aphinde abambe amandla akho futhi ekugcineni ngoba ethi uyazi vele kukhona into ezokunikeza wona. Ngoba ekugcineni kungenzeka phela ukuthi kahle kahle njengoba ngalunganga lutho kwakho, mhlawumbe wayethathe something kuwena, wasethemba ukuthi vele uzothi ubuya futhi uphinde futhi ukhokhele lokhu azokunikeza kona ukuthi uhambe uyosebenza ngakho. Kunjalo. Kunzima mbukelo Nsese TV1. Okwami nje engakusho ekugcineni, abantu abagade laba othwasa khona bebe neshow beseshe, futhi umuntu ahanjiswe yidlozi limise la kufanele iye khona. Udokotela mohlole kuye akusho ukuthi uyozokuthwasisa, abeneqiniso bayakutshela ukuthi hamba uyofuna la uzothwasa khona ukwazi uqala ukuthwasa. Abathi nje woza noma kanjani, olindele ukuthi kuningi okungase kube inkinga ozobhekana nawo. Kodwa ke mbukeli Nsese TV1, asigxeki umuntu, asicindezeli umuntu, asivale umsebenzi wamuntu. Bengizoveza lolu daba likamfowethu noma likadokotela osemncane naye othi uyacela ukuthi impilo yakhe ibuyele esimeni ekwazi ukusebenza. Mawukuthi kuthi uyabheka mhlawumbe kuthiwa khona la kwathathwa khona izinto zakhe, ekwazi ukubuyisa inhlanhla yakhe, ekwazi ukusebenza ngokwedlozi ngokweqiniso. Mbukeli, until ivideo elandelayo, siyabonga.